Ningizimu Afrika ngamaphethelo saphinde kwasuka futhi lokho endimeni yomculo kaMaskandi. Ingoma eyahluphethwa ngonyaka ka-2023 to 2024 iParis umthandeni SK ehamba noNdlunkulu. iParis umthandeni SK ehamba noNdlunkulu iqokiwe kuma-Sama Awards kuMotsepe Foundation Record of the Year. Kanti kulula kakhulu ngoku-SMS ngokuthumela RY10 kule nombolo 33485 RY10 kule nombolo 33485. Ngempela uzibeke ethubeni lokuthi ngempela uwine isizumbulu semali ezingango-30,000 kanti i-SMS ibiza R150 kule migomo nemibandela. Size sabhinga nation asisukume siphakamise umculo wamaskandi ngoba le ngoma iqowe kanye nezingoma ezikweminye imikhakha yemiculo yona yodwa nje vo. Sithi iParis sithi yasutha ngamandla mlandeli kamthandeni uSK igqoka melisha kanye nawe mthandi womculo wamaskandi.